Inhliziyo yembi kahle kahle umuntu emlimazayo umnini ngoba imicabango ilwa ngoba uma sijabula sonke kanjalo futhi ma uphazamisa yedwa uzosiphazamise sonke. Wasuka la igama lifele wafela igama lokungibiza estage la ekhaya wathi ucela indoda enkulu wathi uyinduna bani sizodlula wena yanoma namanje yanoma. Angibingelele umphathi wohlelo uGwajo Mfokazungu insizwa elapha kwenhlaka production. Ngibingelele inkosi yesizwe samabonga noma ngibingelele umndeni wami omuhle nongithanda. Ngicabanga ukuthi akukuningi engakuchaza olwami uthando nomndeni wami alifihleki njengoba ubona nje. Sidalwe kanjalo ke kulomndeni. Uma sijabula sonke. Kanjalo futhi ma uphazamisa yedwa uzosiphazamise sonke. Ngiyabonga ke ukuzalwa ubaba ongizalayo engicabanga ukuthi uyena osamukelile la ekhaya wayisho futhi inhloso yalelo suku. Ngibingelele amakhosikazi ami anjani? Ngizwa besho ngani ngathi kusasho umndeni wami. Amakhosikazi abanjani? Ngicabanga ukuthi ngeke ngisawasukumisa ngoba namhlanje asukumile. Bengisafuna ukubona ukuthi njengoba phela bayasonta ukwazi ukusonta ungakhuluma. Isonto liyakhuluma. Ngeke umuntu ongathi eyesontweni ebese buya la ezothi akwazi ukukhuluma. Ngicabanga ukuthi bashilo ukuthi kunzima kodwa nebezwele bese bekhuluma. Ukhona ongakwazi ukukhuluma? Ngibingelele abafowethu bonke engisebenza nabo, abafowethu engiphila nabo, abangani ihlobo nawo wonke umuntu okhona la ekhaya emzini kaBaba namhlanje. Sanibonani. Mhlawumbe ngizoqala ngokuthi ngiphinde engikusho bafowethu ngiyabonga uthando eningikhombisa lona. Makuse kuhle nje emahlweni ami ngiye ngithi kuhle. Bese kuba ukuthi ke iloyo waziyo osuke ngidihlela ukuthi akukuhle kuyena. Kusuke ngangithintike mina lokho ngoba kusuke kuphethe yena kabi. Inhliziyo yembi kahle kahle umuntu emlimazayo umnini ngoba imicabango ilwa naye hayi nami. Mina nje ngizokulinda la esikhaleni kanjani lapho engisuke ngingazi lutho khona kodwa ke ngenhlanhla yaleli dlozi lala ekhaya noNkulunkulu engicabanga ukuthi usebenza kanye naleli dlozi. Kuningi okwenzakalayo emfihlakalweni la ngisuke ngingaboni khona. Kodwa nginenhlanhla njengegama lakho.
akuvamisile ukuthi kufike kungazi okuningi futhi okusuke kuzinhlelo ngiyakuthola njengoba kunjalo bese ngiyithulele ngoba ngithi ulwazi lubaluleke ngaphezulu kwayo yonke into ayikho into ebaluleke njengokuthi ngazi ukuthi kukhona umuntu ocabanga ukuthi ngapha ngoba kukancane ukuthi ungaphumelela masengazi ngiyaye ngikubongeke lokho ukuphila nabantu abaningi nabantu abangafisi lutho ngami kukhona abantu abangilwela ngempela bengakaze ngingakaze ngihlale nabo phansi abangazi ngisho sawubona wami kodwa abangafuni mhlawumbe ke ngithi kuyangisiza kakhulu lokho ngizocela nje mhlawumbe ukuthi bafowethu eminyakeni emithathu ilandelana u2023 u2024 u25 ngibe nomfana obengikhonzile ngingamazi engizwe mhlawumbe esengasekho noma esezohamba emhlabeni obepromoter nje ukuba indoda enkulu ngaba indoda enkulu mhlawumbe ngizelwe ngimncane kumdlaliswa ngalona kodwa kwakho umfana nje ongithandayo engingamazi ngingakaze ngihlale naye phansi kodwa ngathola ukuthi ekugcineni isihlobo sami uzalwa kanjani lo mfana njengoba engekho namhlanje wafela ukuthandana ebulawa abantu abayizethekeli nje zokusupport abantu abangangithandi engingabazi ngisho ukubazi engakaze ngisebenze nabo engakaze ngiphile nabo engakaze ngishare lutho nje nabo ababefuna ukuba amaqhawe ngokuthi babhekene nogwalo wasukala igama alifele wafela igama lokungibiza estage la ekhaya wathi ucela indoda enkulu wathi uyinduna bani insizodlula wena iyanuma namanje iyanuma angazi ukuthi ngayichaza ngiyithini ngoba kukhona into ukuthi uyayilungisa ungeneliseke ukuthi ilungile akhona amavidiyo akhe ayekhuluma kuwona wathi umuntu oyobulala mina wayisona ngoba uyofisa ukungivusa ayasazi awuthi ngidlula angibonge bafowethu izinto nje ivusa ama-minute alendlela yokuphila mhlawumbe ubone umuntu enza izinto ekujabulela ukuhlanganisa unyaka lo 12 months obushiwo uZondi onzima ucabanga ukuthi mhlawumbe ugwali ngoba efuna ukubukwa noma ngoba engazi ukuthi uzokwenzani ngemali mina ngiyazi ukuthi kubalekile ukuthi ngikubonge ukuphila ngaphezulu kwayo yonke into amafinde engiboshelwa wona idlule umsizwa lo womkhanulwayo umsizwa womkhanulwa futhi abushelwa njengentombi kuyayifikela nje abusho lutho futhi insizwa bayinsizwa ngazo izinto ezinhle nezigaba edlula kuzona mase ukusibhekene nazo kodwa ngeke ukuthi ngifuna ukuba insizwa ungabulala umuntu umbulala ukuthi uthe umuntu insizwa edlula wena iyanu namanje mhlawumbe njengoba
ngilana kungokuqala lo mfana engekho phakathi kwethu uNkulunkulu wakhe abe naye la khona. Kubalekile ngizama ukuchaza ukubaleka ukuthi ngiliguphe lolu suku ngeinto eziningi. Mina unyaka nonyaka kusuke kukhona isigigaba esizongehlela. Nawo lo April lo okuyinyanga yami, kodwa izinto zenzeka kuona azibi mnandi kumina ngoba kukancane impela udlula uApril ingekho into engizoyithola engekho kahle for impilo yami. 2022 ngashawa kwaku April 14 ngenyanga yami yokuzalwa ezinsukwini impela zami. Aphika idlozi, waphika uNkulunkulu. Akwenelanga ke lokho. Qhubekile nje inhlelo zakhona ezinye engeke ngize ngiyixoxe la ngoba akubalekile ukuthi ngiyixoxe. Kodwa ukugubha kwami lolu suku kubalekile kakhulu kumina ukuthi ngiligubhe. Noma ke mhlambe ngishilo nondaba ukuthi mhlambe sesiyobonana emva ka 4 years, hayi ukuthi ngiyobe ngingaligubhi. Mhlambe indlela engiyoligubha ngayo eyobe ihlukile kunale ngoba angiqalile ngo2023 ukuligubha usuku lami lokuzalwa. Ngangigcine ngo2013 ukugubha usuku lami lokuzalwa la ekhaya. So ke akukho kumgoma ngisayine contract ngalento. Ngikwenza nje ngoba ukuthi angikwenze ngaleso sikhathi. Futhi mhlambe lokho engikushilo kungaba ikhona ngabili khona. Akukho umuntu nje ongathi makuthi udlula uApril bese ethi awu ugwala wenze njani kulokhu akawenzanga niso cha ngisayinanga lutho. Ngenza nje lokho osekufikile. Angibonge bafowethu engiphila nabo ngempela ngeqiniso ngoba mina ukuthandwa abantu kukhona ezinye zezinto okuyibona zenzeka. Mina mangizozalwa la ekhaya kwenzeke ezinye izinto kuphambana izipho, kuphambana izimoto, kugcwala isibaya. Manganitshela inkomo la esibayeni ezifika izolo ngeke nize nikhona. Yaye ngithi kuNkulunkulu mhlambe ungibekele khona lokho ukuthi kusekukhulu ekusafanele ukuthi ngikwenze. Nakhona ukuthi nginabantu abaningi abangidingayo empilweni zabo nengidlala indima enkulu empilweni zabo ngoba angiyena umuntu ojabula noma ojabulela ukuthi abe muhle yedwa noma abe right yedwa. Ngoba nginenkolelo ukuthi umuntu nomuntu unesiphiwo sakhe. Kunjalo izandla ziyagezana kodwa msize futhi oswele kunawe uma usuku usungcono. Mali ukhona usizo. Mhlambe njengoba ubona kusukuma izingane la ekhaya njengoba kusukuma izingane kuthiwa kusukuma izingane zami. Akuzona izingane zami zonke lezi ngoba izalwa yini. Kodwa zizonke zazi ukuthi nguyise la ekhaya. Into ke ephilwa la ekhaya le. uNkulunkulu nedlozi lakithi engizokusho njengoba ngigubha iminyaka sonke isikhathi. Ngithi ngicela iminyaka emide ngifeze lokho engingakafezi ukuze ukwazi ukuthi umndeni wami uphile impilo engcono. Bafowethu asiqhubekeni siphile njengoba ngishilo ukuthi ngeke ngibonge ngamunye kubantu abadlala indima ebalekile empilweni yami. Niyazazi asiphileni futhi ukubuka. Siyakwazi sikuphilayo ukuthi siphila kanjani. Bese siqhubeka senza leyo nto leyo ukuthi inkinga siyeluse
ingasidukweni. Ngiyafisa ukuthi kusazojatshulwa la ekhaya ngoba inhlelo nje obasishilo ukuthi ziningana. Sesizokhathula ngempela mphathi wohlelo emva kwami. Kusazojatshulwa la ekhaya abantu abayiphathe kahle kunama-artist azoperform. Ngakho njalo ngoba ngimthanda mhlawumbe seshumile alikho elivolontiya. Kukodwa lokho kwenza umehluko even emndenini yabo. Emphakathini wakithi ukuzobuka labo baculi ababathandayo. Umina ababakhokhela imali mabeyobabuka bebabuke mahhala. Uyawenza umehluko lokho. Ngale ukuthi mhlawumbe khona engikuthola. Ngiyafisa ukuthi siphathe kahle, sijabule, angabi bikho osephoxa, osehlulekile. Ahambe nje kahle sazokwazi ukufika ngalazo fihla khona ekhaya. Kodwa angabi bikho umuntu ozophatha omunye kabi. Ngiyacela ukuthi noma senihamba la niyakhona ngeyindlela ngoba nisuka kude nisukele nje ukuzobungaza usuku nami ngopetrol benu ngayo yonke into yenu. Akekho umuntu engimkhokhela ukuthi afike la ngaphandle kwabaculi abazoperforma kuphela. Kodwa kusuka abantu kuzona zonke inkalo lonke izwe bazo celebrate lolu suku nami. Lokho nje bafuthu kuyisipho kumina esikhulu kabe ningipasa. uNkulunkulu ke ngedlozi lakithi engathi bangahamba nani kungabi bikho kubi esizokuzwa ukuthi emva kokuhlukana kwethu sekubene ukuthi sekubene into sekukhona abangafikanga emakhaya. Nihambe kahle siphinde sibonane nangelinye ilanga. Ngiyabonga.